Hello, Rose. Hayibo, TK wathi. Hello Rose, imoto iphi mputhi? Hayi ngozongihlanyela mina. Ngilate manje. Hayi man TK, kanti kwenzakaleni ngemoto? Rose man, yazi le shangana uJohn ngijwayela kabi. Ngithi ngiyamfonela ngithele trans, akafuni lethe trans yami. Manje le shangana leli uqhinya ke le shangana. Yazi. And manje ngine stress. Kunini man ngimlindile. Ashaskisi man, uyazi. TK ungazongijulisa skisi. Askisi ngeke uzungisize nganex. Ngeke nje uzungisize nganex. Sekumele manje mina ngiube manje ngibhonke ngenxa yakho. And ama-Uber these days awekho safe. Unsafe. Hayi man. Hayi shem. And mina ngilate manje, ngilate. Ngishela ukuthi nje uza nemoto, uza ngenyawo. Hayi man TK man. Hayi man. Hayi Rose. Wehlisa umoya man. Uyazini? Singikushiyela la emateksini yabo. Ungabamba icab unyana ngoba manje yabona ama-bots. Eish, lishangana uJohn man enze ukubulala. Lishangana uJohn. Ungasangikhaphi, asadinga ukukhapha uyeza. Uzohambela mina. Hayi Rose. Manje. Hayi Rose, manje ungishiya ngimela vele. Oh.